Hey guys, solo ngisebhizi ngale moto le and I front ne-rear ne-suspension, sathi diff, ngikhiphe ama-springs, ama-shocks, handbrake cables, yonke. Cela unikhomba la maphanela la ayalungiswa, khomba. So ngachubeka ngenikhombe step by step ukuthi kuhamba kanjani. Ithile iziphela like ngiyanikhombisa nje talent lesinayo, yabo, khono ledali. So ngajabula ukuthi uma ningakhomenta or like, ngingajabula kakhulu. So ngiyabonga, senginikhombe lokunye. Ya, ngiyo-ke lena, chubekani-ke ningisaphote, ngiyajabula i-support yenu, ukubuka lapho ama-viewers ngiyawabona, nikhomentani phela, ngiyabona nashaya ama-like labo labanye, khomentani ngiyacela, ngajabula. So chubekani nibuke, noni-update ngakonke lengendawo, sengiyabonga.